Inibingelele-ke babukeli emakhaya ngamakhaya, nibingelelo yena uGamzomfo kaGamede phansi emzimkhulu esigodini saseMyembe lapho ngidabuka khona. Nginibingelela kuyona-ke iGamzo Media. Ngizocela uma ukuthi awukaka-subscribe usubscribe, uma ukuthi awukayipress i-notification button uphinde wenze njalo futhi nayo uyipress ukuze uma kukhona esikufakayo lapha kule channel ukwazi ukuthi uthole i-notification ezokutshela ukuthi kukhona okusha okungenile kulezi indaba esihlezi siniphathele zona ey'shisayo. Wakuphinda futhi lokho uNjoko umfokambambo insizwa yasemshisandlu phansi enkandla emahlathi amnyama. Uyikhiphile-ke i-CD promo, sibonile kunconywa ngapha nangapha. Sibonge nongelovi okhombise ukungabi namona omncomile waze washo nokuthi usenowakhe-ke ushuni umfokaNjoko manje othi yena ngqo ebala ingoma lapho khona ebesampula khona lapho ethi mina ngiyitshi ngiyahlola kwangobese. Kuphinde kuzoba enye futhi ethi abafana bathanda ukuyethana. Iyashisa-ke impela, kanti futhi uphinde wakwenza lokho adume ngako ukuthi kube khona owesifazane osuke ethinteka nje ngaleso sikhathi leso, okwenza ukuthi-ke ahlale esematheni indlela naye okuyi-marketing strategy yakhe leyo ukuba adonse amehlo abantu. Njengoba nimbona-ke lapha nazi iy'thombe zakhe uyababaza ubuka wesifazane ozakhiphele ulimi ngaphandle. Ibukeka izoba mnandi ngempela lesi-CD. Sizocela ukuthi-ke niphume babukeli njengoba iphuma kusasa osukwini lakusasa. Isihloko sayo sibhalwe ukuthi ihhashi nembongolo. Sizocela ukuthi-ke niphume niyozithengela ihhashi nembongolo, nithole umnyuli, nilalele into enamandla ngempela okusuke kuyisilwane esikwazi ukuthwala imithwalo singakhathali ngoba futhi sisuke singenayo inzalo. Yenzani njalo-ke.